Sanibonani babukeli, igama lami nguNqubeko Shamaku and you are watching iNathesa at UJ.com channel. Namhlanje ke sinosuku oluhle kakhulu siye-branch yase-UJ. Lapho khona si-celebrate ngento esafike sayenza eBloemfontein kwi-Intervarsity ngomhla ka-21. Amakhosana aphuma position 2, amakhosazane aphuma position 2, intethelelo yaphuma position 3. So sabona ukuthi lolu usuku olufanele ukuthi si-celebrate. So njengoba nibona-ke bafowethu kuthengwe nje izinto ey'khala kahle, ikhekhe leli elamakhosazane entethelelo ngoba wow ayeqala lokuqala ukuphefoma, cabanga eqala ukuphefoma kodwa abuya nenamba. So siyaziqhenya ngentethelelo yethu, siyaziqhenya. 2 size la amakhosazane position 2 isipholi sase-UJ. Hawe ma kwangahlangani iphithizela, kwangahlangani nje umgidi wabo, kodwa ngoshembu uNkulunkulu kwafike nje kwathiwa phuphu westage wahlangana abuya naye inamba. So siyambonga ushembu amakhosana. Wow ngicela siwashayeleni ihlombe lapho babukele emakhaya. So amakhosana enze ibukwayo ngonyaka ophelile aphuma uposition 1 ayeqala amakhosana ase-UJ ukuthola inamba, athi mayeqala aqala ngo-position 1. Kulonyaka-ke bebezile bezoyidefenda, bayidefenda kahle baphuma uposition 2. Halala amakhosana ase-UJ, halala. So kule side elingapha-ke ibranch ila ekhona so yila ebranch yona ephelele khona lapho-ke sizo-celebrate kuleliya side. Kuleliya side-ke lapha bese siba nosisi abasilungiselela ama-refreshments okuyizinto ey'khala kahle. Sikhona wena ama-chips, wena ama-sweet, uyabona nje ubala yonke into. So nababo sisi abasilungiselelayo. So I hope nizo-enjoya kakhulu babukele lapha emakhaya. Ningakhohlwa ukuthi le iNathesa yase-UJ namhlanje sizo-celebrate, sisathi qhu ey'toro kancane, sizobuya siniphathele okuningi. Bye. Ngiyangithanda shembe ngiyohlulwa kumbonga. Uyangithanda shembe ngiyohlulwa kumbonga. Wangithatha la wangisusa la wangibeka uyangithanda shembe wangisusa la wangibeka uyangithanda shembe wangithatha la wangibeka wangisusa la wangibeka uyangithanda shembe ngohlula uyangithanda shembe wangithatha la wangibeka la wangisusa la wangibeka la uyangithanda shembe ngohlula Hey,
Okay guys, sanibonani? Ni right? Nizizwa kanjani ukuthi naphuma inamba niqala ungena? Next year. Nibadala labadala. Awu siyabonga, siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga bosisi. On behalf of Integration, nathi-ke Zanile sacrifice isikhathini to compromise, salala lapha, saba, ngelisizwa nje. But siyabonga nisupportile nisikhombisile ukuthi nathi we part of the committee AJ. Yeah, I appreciate her supporting and I appreciate my girls for doing the great job. Yeah, well, and let's keep it up so Sanibona. Ngizoqala nje ngokuhlala kakhulu sihlale siyabonga ukusigqugquzela ekutheni asisingene siyintethelelo. Ngizobonga ukube wasiza kakhulu sele 2 weeks because I practice asisele 2 weeks angene ngasele 2 weeks. Ngiyabonga, siyabonga kakhulu. Nani guys, siyabonga kakhulu especially abasebenzi ngoba nanje sacrifice ukuthi sibe lana. Siyabonga kakhulu ku-UJ nenathesa yonke, siyabonga. Msinisi. Uzizwa kanjani ukuthi amakhosazana awini? Ngizizwa ngijabule guys, especially since kwangathembisa kwakuneyinkinga nezikhona kodwa at the end of the day sazama yabo satshengisa ukuthi kahle kahle umgidi siyawazi kids. Okay, siyabonga, siyabonga. How? Let's put up a balance post Wathangulume wathangisho wathangulume ilebo ngikhumbuza Position 2. Umgidi insizwa. Asabe seSofiata. In the Benkulu. Hey!
Abazange bayibone, abazange bayibone, abazange bayibone, abazange bayibone.